Mkhulu wami, ha. Ya ke wemfana. Hey. Awukahleke mfana. Wenzani ke manje lapho? Wenzani ngempela? Mkhulu ngifuna ukubuka ibhola la, kudlala iKaizer Chiefs. Manje ngifuna ukubona ukuthi izodlala kanjani. Hayi kanti lasaka suku. Hawu. Hayi suku ngithi suku. Hayi mkhulu. Ngifuna mkhulu, mhlawumbe nje ngawina, mhlawumbe ngawina nango-10-0 yabona. Ngithi suka. Hawe, uneselo ngalo nasuka Kaizer Chiefs ozoyibuka. Lento edliwayo lezo zimbula le TV. Lokhu buKaizer Chiefs iyadliwa lento le iyoze kufi TV suka iTV. Hawu. Umhlola yini? Mkhulu, hayi ngeke angikwazi ungalibuka i-remote. Ngithi yele mswayibane suka. Habe. Izofaka iTV inkosi. Uzobuka neKaizer Chiefs. Wayibuka yadliwa. Uzophi ngebuka izodliwa futhi. Hayi. Phela ngeke ngafa ama TV uzophinda into eyodwa edliwayo. Hayi, amabhadi odwa phela lapho.